Ngani zakwethu umuntu akadlulisa ukubonga kakhulu kubantu abasisupportayo. Ngiyazi ke abanye baye bengibone la bephinde bengibone nangale kwi-MC Menzisto. Sisuke share nje i-content noma ngabe si-share kuphi. Akunankinga kodwa ke inhloso akuyona ukwenza izinto ezifanayo kwi-channel eyodwa. Kodwa nje ayikho inkinga kuxatshenwe njengoba sake sasho phambilini ukuthi sizoke silande umuntu ozochaza udaba lwakhe ozokuthi uyakhuluma uthola ukuthi mhlambe komunye ngenxa ukuthi nijwayele umuntu oyedwa or sinijwayele laba enibajwayele bekhuluma bese ningamuzwa kahle ningabagxeki phela ngoba kubalekile ngoba bakhona abanye abasuke bebezwe mawuzwa nje ukuthi lo muntu lo ngathi akasho kahle uvele nje umdlule noma uthi ukulinda ulinde lo ozokwazi ukumuzwa kahle nanokuthi phela masesha sicinga abantu iproduction icinga abantu abanye abangahle bekhone sizomthola kanjani umuntu ozonemba ngoba uma ucinga singathola sishayisana nomuntu ozovela anembe adlule mina anembe adlule nomunye yabona kodwa masingacingi ngeke atholakala so ilokho nje siyabonga kakhulu ke kulabo abasupporta bakhona abanye abasupporta ngendlela nami nje khona ezinye insizwe inokungithinta zikhulume nje nami ngqo kube ukuthi siyalekelelana lapha nalapha ya ngoba sesiwumndeni sibuka ngisho abantu abaphesheya aba-overseas basibuka kakhulu abantu aba-overseas abasuka la eSouth Africa basibuka kakhulu siyayibonga support yabo sizoqhubeka ke sizaba ezinye zeindlela ngoba ngani zakwethu akuhleziwe kulomhlaba ngingashona nje engashona nomunye kungenzeka noma yini yabo so nje sizama ukuthola abantu abahlukahlukene siyazama nokuthola ezinye indaba bakhona nabantu abasithumela indaba ngama voice note sizoqhubeka futhi uma kukhona umuntu onembe nje kahle simdedela lichaza udaba lakhe ngevoice note sanibonani uMC Menzisto ngike ngabona in fact ngike ngabona olunye udaba lapha nje kuFacebook ngaqala ngalisendelwa ku-inbox ngilisendelwa nje ngabanye ngoba u-inbox wethu ngigcwele kakhulu indaba eziningi ngalisendelwa ngenye insizwa nje yangibuza ukuthi sengilibolile lolu daba mangilandele ngisendela nelink ngalilandela ngibona ipost angisazi ukuthi lento ibiyenzeka kuphi ngibona ipost ngize ngayibhala nje nami lapha epage lethu ngibona ipost ikhuluma ngokuthi kunensizwa angisazi ukuthi lento ibiyenzeka kuphi nendawo kodwa nje ngicabanga ukuthi abaningi bayibona ngoba bakhona engathi base ngiyibhalile bathi hawu lelo udaba silibonile yabona lensizwa okukhulunywa ngayo yashona kodwa kuthiwa iyafika emndenini wayo iyabonakala futhi nasesitolo iyafika izothenga nasesitolo iyabonakala nje kodwa yashona yangcwatshwa bathi futhi lensizwa iyafika kumama beingane zayo ifika ibashayela ukuthi abayigqokise ngane izingane ifika ithethe nje bashaye kodwa lo muntu uswashona ngesinye isikhathi bathi ufike emayekade eshaya omama beingane zakhe ebashayela ukuthi abayigqokise ngane izingane mayibuya lapho ubuye sephethe impahla zazi izingane ethi nazi impahla zeingane uyilethile nalapha kubo kuthiwa uyafika nakubo. This one is very sensitive. Lensizwa kuthiwa mayifikile kubo ebusuku ifika ihlale nje ixoxe nabantu bakubo ixoxe nje kubo ayifuni futhi kulalwe mayisifikile ebusuku nje bexoxe beze ke ngizwe ke abanye bethi
baze ngoba mayisifikile iyayifuna ukuthi lokhu kuxoxwa nje ize kubo baze beyichela ngazi bayichela ngani beyichele bethi hamba moya omubi beyichele bethi hamba moya omubi bese ke iyanyamalala kodwa nje yabonakala basho njalo ingithusile le yanto kodwa abanye ngithema ngibuka ama comments ngibabona bechaza ukuthi hayi lento iyenzeka umuntu usuke ethwetshuliwe omunye kanje babeke ngendlela ezifanayo nami lapha ngakithi lento yake ngake ngayizwa kodwa angaze ngibone angizukusho umuzi kodwa nje lapha ngakithi kwaNongoma angizukusho umuzi kunensizwe sasifunda nayo ngangifunda nayo nje esikoleni mina yashona ngicabanga ukuthi yashona ngo 2008 yashona nje eGoli kwathiwa ishawe yikhanda yashona ngazi noma yaphathwa yini kodwa nje yaphathwa into nje yayivele yathi igugu yayithi igwaqo yashona kuthe misishonile kwahamba isikhathi nje ngoba bese ngiseThekwini ngizwa lento bese ngiphumile nasejele it was around 16 17 18 ithe misishonile linsizwa ngezwe ngaqale nje ngabantu ukuthi kubo wayo angizukusho nje nendawo kodwa nje khona kwaNongoma ngakithi bayazi abaningi kuthiwa kubo wayo kuqale kwafika umuntu wacela ukuthi bemphakele umuntu nje ungaziwa baba wacela ukuthi bemphakele bamphakela wadla wahamba vele ba right kubo lo muntu aphinde eqisa insuku futhi aphinde abuye azocela ukuthi aphakelwe nje kube sengazi ukuthi umuntu odlula ngendlela bemphakele aphinde ahambe aphinde abuye futhi eqisa insuku nje bemphakele yabo angazi ukuthi yini ukuthi angaze ngiyithole kumalunga omndeni akhona lolu daba ukuthi lo muntu manje imphakela uthi ubani kanjani kodwa nje ngathola ukuthi afika acela ukuphakelwa aphakelwa ahambe laba baze bayitshena ukuthi kushuthi akasuthi lo muntu mase bamphakela ukudla okuningi mabemphakela ukudla okuningi okunye nokunye nje bekusalile mabemphakela ukudla nje akwenzeka akushiye noma kuthiwa kungakanani akwenzeka akushiye uyakudla nje aqede bese yahamba so ngelinye ilanga wafika lo muntu ubaba unetshebe nje ubaba ukhulile ngelinye ilanga wafika wakhala ngokuthi ingane la ekhaya ayinazi certificate amapasi wathi ngizoyinikeza imali yokuthi ingane la ekhaya zokwenza amapasi so base beqale bedideka la ekhaya ukuthi lo muntu ngoba uyahluphekela uhlale ecela ukudla yini wayesekhuluma ngendaba yamapasi kodwa okunye abaqaphelayo la ekhaya kulomuzi ukuthi mayifika lo muntu noma ebonakala ukuthi kusewuye lo baba kade elanga ngeviki edlule noma ukade elakuthanga ezocela ukudla kusewuye kodwa akafani uyashintsha ukuthi phela mawusunganakile awuna kodwa khona uyashintsha yabo nje ngaze ngedlula khona mina kulomuzi mangiyekhweni lami ngidlula khona ngisenekwa ngangithi nje mangiyekhweni lami ngangidlula khona uthola ukuthi ngisuke eThekwini ngifike ekhaya mhlambe ngabo 10 ebusuku ebese ngiyiwelela emakhaya akunabugebengu bese ngiyiwelela nje mhlambe o12 bengishayile ngidlula khona esangweni ngigudla nje khona ngitshela ikhonto engizoyibona ngoba emakhaya sasithi masifike emakhaya kuthiwa hayi uyabonakala khona umuntu obonakalayo uma udlula eduze kwakubo uyakuphekezela hambe nawe yele aphinda aphekezela omnye obuyayo yale so bathi kuthe uma elokhu ecela ukudla lo baba wagcina sethi uzonikeza ingane la ekhaya imali yokuthi zenze amapasi zawenza nangaphela ingane la ekhaya amapasi wayesebuya esezobonga lo mfo ukuthi ingane la ekhaya seziwenzile amapasi kuthe uma kufika
kusho ukuthi bembikele ubaba wakhona bembikele akahlali ubaba wakhona khona ekhaya lapho ngeke ngichaze kakhulu kodwa nje akahlali uyafika nje ngelinye ilanga ubuye ngezinye insuku usuke ngekho. So mayifika lo baba wala ekhaya bemtshela ukuthi yazi baba kunomuntu owubaba njalo ojwayele ukufika la ekhaya ezocela ukudla kodwa kulokhu usididile lo muntu uvele wafika wathi ingane la ekhaya ayinama pass uzozenzela uzoyinikeza imali ukuthi izokwenza amapass usididile lo muntu ukuthi ubani ayanganaki nobaba wakhona angazi ukuthi ubani wafikayo wangaphandle hayi wala ekhaya wafika umuntu wangaphandle kanti ufika nje lo muntu wangaphandle kuzofika lo muntu wafika lo muntu wahlala wangena endlini wacela ukudla bamphakela wadla waphuma uma esephumile lo muntu bese lo muntu wangaphandle niyambona lo muntu ukuthi ufana nobani la ekhaya kusho lo muntu wangaphandle uthi niyambona lo muntu ukuthi ufana nobani la ekhaya bathi bengakasho wayisithi ingane ufana nosibani lo muntu la ekhaya noma emdala ke lo ubaba ngoba lo yamfana wayelingana nami futhi ngangengaka nami ngalezi ikhadi 2008 ngangengaka. So ubaba lo yamuntu unentshebe futhi uthi lo muntu angaphandle niyambona lo muntu ukuthi ufana nobani ingane ufana nosibani angizukuqhubeka ke nalolu daba ngoba angifuni ukube ngathi ngikhuluma indaba zabantu kodwa ngoba kukhona okunye okwenzeka nje okuningi okwenzeka kwalandelana kodwa kwahamba wavela ukuthi lo muntu ojwayele ukufika la ekhaya ezocela ukudla ilo washonayo ishonele eGoli. Ngezwe ke nabantu sebekhuluma into eziningi bethi hayi wathwetshula uSibanibani noma wathwalwa ngayo uSibanibani nani angifunanga nokulandela kakhulu lokho ngoba indaba yawo umndeni kodwa nje lento engiyibone ibhalwe la ezinkundleni zokuxhumana ngayizwa abantu beyifakaza kanti nami ngake ngeze ukuthi yenza angazi ukuthi kusuke kwenzakaleni mhlambe abantu abanjengezinyanga abakwazi ukubona izinto eyithinta isithwala nani nokwethwebula mhlambe bengasichazela bona ukuthi umuntu mayishonile namngcwaba ebese qhamuka futhi ekhaya emva kwezinyangana eqhamuka xoxe phile nje ebese yanyamala usuke enziweni lo muntu mhlawumbe usuke ethwetshuliwe uma efika ezokhuluma nani nisuke nikhuluma nobani nisuke ningakhulumini nomuntu nomoya omubi phela umuntu mayithwetshuliwe ngicabanga ukuthi usuke ethathwe isitha sifuna ukumsebenzisa ukuthi ahlasele nina. So manikhuluma naye anisakhulumi nesitha nina ngoba phela lo muntu uthwetshuliwe samthatha isitha samsebenzisa ukuthi ebe yisotsha laso ebese gadla kini nina bakubwa lo muntu. So angazi kodwa abantu bazinyanga bengasichazela yangithusa kakhulu le yanto yangithusa nje ngase ngathi mangibhala la ku Facebook ngababona abanye abantu bethu hayi lento siyayazi khona iyenzeka bengithi ngishare nje ukuze sikhule nangolunye ulwazi ukuthi lento yenzeka kanjani ukuthi umuntu ashona wangcwatshwa kodwa ebonakala nje endaweni kancane uyabonakala usesitolo uhlezi nje esitolo njengeinsizwa zonke angithi magcwele phela esitolo abantu behlezi ngeke unake uthuka ngobusuku ubona ukuthi hawu lo muntu ngoba uSibanibani lona kodwa futhi ngoba washona kwenzakalani mawuthi phasiphithi ungasanakile avela nyamalala. Selfie ulwazi olunjalo siyabonga kakhulu.